Makhosi no SP Sahlo sika 2 from verse 18 kuze verse 18. Makhosi sibili chapter 2 verse 18. Babuyela kuye esahlezi eJerikho. Wathi kubo, angishongo yini kini ukuthi ningahambi na? Kepha abantu bomuzi bathi ku-Elisha, bheka, isiza somuzi sihle njengoba inkosi ibona, kepha amanzi mabi, izwe liyabhulubisa. Wathi, ngiletheleni isitsha esisha, nibeke usawoti kuso. Basiletha kuye. Waphuma waya emthonjeni wamanzi, waphonsa kuwo usawoti. Wathi, usho kanje uJehova uthi, ngelaphile lawa manzi, akusayikuvela ukufa kuwo nokubhuluka. Elashwa-ke amanzi, kuze kube namuhla, njengezwi lika-Elisha alikhulumayo. Wenyuka lapho waya eBhetheli. Esenyuka endleleni kwaphuma abafana emzini bamkolodela. Bathi kuye, yenyuka wena mpandlandini, yenyuka. Ntokozo. Funda ntokozo. Wayesenyuka lapho waya eBhetheli. Esenyuka endleleni kwaphuma abafana emzini bamkolodela. Bathi kuye, yenyuka wena mpandlandini, yenyuka mpandlandini. Bethanda mpandlandini. Qhubeka mpandlandini. Wabheka emva kwakhe wababona, wabaqalekisa egameni likaJehova. Kwase kuphuma ehlathini amabhere amabili ezinsikazi adengula abafana abangama-42 kubo. Wasuka khona waya entabeni yaseKarmeli. Esuka lapho wabuyela eSamariya. Amen. Kade sibuka kakhulu indaba ka-Eliya no-Elisha. Ngalamasonto edlule kade sibuka ukuthi yini u-Elisha ayibona ku-Eliya aze amlandele. Ngeke sisayane khona. Kodwa sikuthintile nje kancane ngesonto edlule ukuthi u-Elisha wayekhona ebuka izinto ezayifakazisa ukuthi u-Eliya uwumuntu kaNkulunkulu ngesikhathi ehlisa umlilo uze udle ithole leli lalibekwe e-altar. Wayekhona ebuka. So kwahamba wagcina-ke u-Eliya ezahlukene ezilandelayo esefika kuyena u-Elisha wathi akamlandele, wamnikeza ingubo yobuprofethi. Na u-Eliya ngekhathi ethi akamlandele kungazi ukuthi wayethi ku-Elisha, mawusunglandela uzobona okungaphezu kwalokho okungilandelela khona. Woza nami uhambe uhambo nami. Uma uhamba uhambo nami uzobona okungaphezu kwalokho owakubona entabeni yaseKarmeli la kwehla khona umlilo, la ngehlisa khona umlilo. So nangempela-ke ziningi izinto-ke uma ngabe u-Elisha eselandela u-Eliya akazibonayo, kodwa okunye akabonayo wabona u-Eliya ediliza
umlilo owenza izinto engaphezulu kwalowa mlilo, ngoba lithi iBhayibheli inkosi uAhazi uAhazia ngoba uAhabi inkosi yagcina isifile, kwasekuthatha indodana yakhe yathatha ukhosi kwaba ubani? uAhazia. Uma ngabe uAhazia eseyinkosi, uAhazia akafundanga kubaba wakhe izinto uNkulunkulu ayemxwayisa ukuthi angangeni kuzo. Niyangizwa bazalwane? Angiphinde lokho. uAhazia uma eseyinkosi akafunanga ukufunda emaphutheni kababa wakhe. Ngicela ukuthi usiza lapha mfowethu khona uzofundisa le ngakhuluma ngayo lapha. Akafunanga ukwenza njani? Ukufunda emaphutheni kababa wakhe, ukuthi yena mayeseyinkosi angawenzi amaphutha enziwa ubaba wakhe. Nangizwa bazalwane? Now lithi ke iBhayibheli ke noma uEliya eyedwa wayeseqedile kwaIsrayeli ukukhonzwa kukaBhali, kwasekukhonzwa kuJehova yedwa. Uma ngabe sefile ubaba wakhe uAhazi waqala phansi yena, uma ngabe ewa ekamelweni wahamba wathuma ukuthi ayihambe ziyobuza kuNkulunkulu wase-Ekroni okubhali Zebuli, yes, eyobuza ukuthi njengoba egula nje uzosinda yini, akazofa. Wathi akayobuza kwabanye uNkulunkulu. Kusho ngamanye amazwi uAhazia lo Bhali ubaba wakhe afa eseqediwe ukuthi akhonzwe eseyinkonzo kwaIsrayeli, yena ufika wabuyisa indaba kaBhali. Yabona? Now lithi ke iBhayibheli uma ngabe ethi ke uyakhuza uEliya nalapho, lithi iBhayibheli uAhazia wathumela ngezwi emfushane, wathumela ithunywa ukuba sihambe zomlanda uEliya. Thonke wayesentabeni, masifika kuyena, no, yes, kwenze njani? Angithi wathumela ithunywa. Ngisho kahle angithi waqala wathumela ithunywa ukuthi aziye kubanqaba, azihambe ziye kobuza. uEliya wathi uNkulunkulu kuEliya, hamba ubalandele uyobabuza ukuthi akekho yini uNkulunkulu kwaIsrayeli njengoba wena Nkosi. Uthi akuyobuzwa kuBhali Zebuli. Yabona? So ngempela laba ngenxa ukuthi uEliya washo njalo kubona, base bebuyela emuva, wabuyela ithunywa zabuyela emuva enkosini, zathi sihlangane nomuntu ofike wathi uma ngabe sikulandela ukuthi wayegqoke kanjani. uAhazia wabona ukuthi noma kanjani loyo ubani? uEliya. Wayeseshintsha uEliya, wayesenza njani manje? Wafuna induna yama50, yabo, induna ngamanye amazwi aphethe amasosha awu50 strong, ukuthi le nduna ayihambe nalamasosha amabutho iyolanda Eliya. Lithi iBhayibheli ngoba uEliya ngiyakholwa ukuthi wayeNoElisha la,
mabethi bayokulanda laba uEliya babesasho ukuthi yehla lapho kuthiwa sokulanda ehla lapha entabeni lithi iBhayibheli bathi yehla lapho wena umuntu kaNkulunkulu wathi yena manje umuntu kaNkulunkulu njengoba nisho akwesha umlilo unqede napha lithi iBhayibheli vele kwesha umlilo abaqede bengabuyi uAhaziya wathumela futhi omunye ukapteni namasosha akawaphethe amangaki awu-50 futhi amanye yabo umkhuzi wamasosha awu-50 wathuma nawo athi umuntu kaNkulunkulu sithunyiwe ukuthi sizokulanda woza sihambe nawo wathi nakubona uma ngingumuntu kaNkulunkulu akwehle umlilo wehle umlilo abashiso baqeda waphinda futhi uAhaziya wathuma futhi ithimba lesithathu leli thimba lesithathu lasehlanu phela kunokwene lokuqala labona ukuthi umuntu kaNkulunkulu akuziwa noma kanjani yena afuneka umuntu lo kaNkulunkulu kakhulukazi osekulelizini uye ngokuhlobekiswa ngoba kuba isisulu asale lokuhlobekiswa lithi iBhayibheli uma ngabe laba beza kufike basho bona ngomoya othuli wayesethi uNkulunkulu kuEliya yehla uhambe nawo wayesehla wahamba nawo ngamanye amazwi uEliya waqala ukubona izinto Elisha waqala ukubona izinto ayekade engaziboni zenziwa uNkulunkulu ngoEliya. Now la sifunda khona-ke bazalwane sifunda uEliya esehambile ibanga loElisha kwaze kwafika lapho uEliya esembuzile ukuthi ufuna ukuthi abenzeleni ngaphambi kokuba asuke kuye. Wayesithi lona ngifuna umoya wakho uphindwe kangaki kabili phezu kwami. Wayesithi uEliya noma inkuni lento icelayo kodwa mawazile ukungibona ngisuswa kuwe uzoyibona lento uzoyithola lento icelayo. Nangaphela ngesikhathi bewela iJordan uEliya ngakuleyo sokudlule washaya iJordan into ayibonayo ukuthi akakwazi uEliya kwehlisa imvula phela uNkulunkulu akamgcobanga ukuthi ukwazi ukuvimba imvula nokubuyisa imvula ayikwazi ukwehlisa umlilo uyabona kodwa futhi unamandla unegunya ngisho nasemfuleni ngoba umfula wawushaya ingubo yakhe wavuleka bawela masebe ngapheshane waqhamuka kule nqola yomlilo eyaqhumulayo yafike yadabula phakathi kwabo. Lithi iBhayibheli uEliya wayesekhushulelwe ezulwini inqola yomlilo inamasha enomlilo yabona mayisekhushulelwe ezulwini. Lithi iBhayibheli ke ijazi noma ingubo kaEliya yasala Elisha wayesekwele emuva. Mayifika emfuleni iJordan for the first time umoya kaEliya usuphezu kaElisha. Mayifika emfuleni la wathi uNkulunkulu kaEliya wafika washaya umfula iJordan wafika wavuleka umfula iJordan wawela emhlabathini. Waqala nathi from there ukuthi uNkulunkulu noma waqala lapho ukuthi umoya kaEliya uqala ukusebenza kuElisha usuphindwe kabili. So ngifuna ke manje ezwi kaNkulunkulu sibuke this double portion of Elijah's spirit
upon Elisha. Ngifuna lo moya ophindwe kabili ka-Eliya subone ususebenza ku-Elisha. History yakuyona wami into ezekayo izinto lezi ezomlando owalotshwa phansi ngoba ukuprova ukuthi uNkulunkulu uyaphila. Uma ufunda lezi zinto zikhulisa inkolo yakho ubona ukuthi uma ukhonza uNkulunkulu awukhonza theory njengoba beshabanye abantu lokho laba ku-social media. Awukhonza uma ukhonza uNkulunkulu a man-made thing, awukhonza into eyenziwa abantu. Yabona namhlanje because of believing this God mhlawumbe nje ukudlula nje kancane kunomzalwane wami ekuseni ekade phone ekuseni unenkinga yakhe yehip ekhaya ngenxa yokukholwa uNkulunkulu izinto azenzayo akwazi ukuzenza nami ngizoyena ngakhuluma ngaleyo hip and leyo hip yathula izinto eziphatheka kulezi esinazo lo uNkulunkulu weBhayibheli kuseNkulunkulu okhona namanje kodwa kuphela into ayifuna uNkulunkulu ufuna abantu abazomkholwa bese lento abayikholwayo baya-operate ngayo bayisebenzisa. So sizobuka-ke manje nalo uNkulunkulu-ke. So uma ngabe-ke esebuya ku-Eliya laba babemqeda amandla-ke babuya sebemlindile ikhathi bembona evula umfula eJordani ngengubo ka-Eliya kwayibona abasholo bathi umoya ka-Eliya usuphezu ka-Elisha usho. Now bafike bathi kuyena sinamadoda anamandla awu-50 why wena muntu kaNkulunkulu ungasiceli thina ukuthi sihambe siyomfuna u-Eliya lamadoda azomthola nomlaphi wabanqabela bathi usali ukuyomfuna asikho isidingo ngoba ngeke bamthola bathi bona siyacela sivumele siyomfuna baze bagcina esenamahloni u-Elisha wathi kulungile-ke hambani nimfuna. La sifunda khona-ke kuthiwa bahamba-ke bayomfuna mase bemfunile bakhathala bafika kuyena bazomtshela bathi hayi asimtholi usethi bona angishongo yini ukuthi ningahambi ukuyomfuna ngoba yi-waste. Uyazi ukuthi abantu abangamazi uNkulunkulu bahle ngoba bayafuna ukufuna izinto uNkulunkulu angasho ukuthi azofuna bese kuthi izinto uNkulunkulu athi awazifune abafuna ukufuna lezo zinto lezo. Abantu abangamazi uNkulunkulu bagood ekusihlupheni ngezinto uNkulunkulu angenandaba basihlupha ngazo bese kuthi lezi zinto uNkulunkulu athi asizihluphe ngazo zona bayihluphe ngazo. Yebo. Okay. Now mangabe-ke kuthiwa la umoya ka-Eliya wawuthola noma wamthola usuphindiwe phezu kwakhe kusho ukuthini lo. Let's break it. Lokho kusho ukuthi izinto ezazenziwa u-Eliya u-Elisha uzozenza seziphindwe kabili. Yabona noma engazenzi-ke eseziphindwe kabili kwesinye isikhathi lapho kuchaza ukuthi uzozenza kakhulu uzozenza yena kakhulu ngendlela enamandla ngokuphindwe kangaki kabili. Yabo. Now lasifunda khona mawuzofunda la uzothola ukuthi kukhona izinto ngempela uNkulunkulu azenza ngo-Eliya ezingaphezulu no-Elisha engaphezulu kwezinto uNkulunkulu azenza ngo-Eliya. Now mawusufunda nje la indaba yakhe ngoba la masifunda la awusifundele intokozo verse 19 verse 19. Kepha abantu bomuzi bathi ku-Elisha, bheka
isiza somuzi sihle njengokuba inkosi ibona, kepha amanzi mabi, izwe liyabhulubisa. Amen. Abantu bomuzi, umuzi waphi loyo? Idolobha leli. Idolobha umuzi waphi? iJericho. Yabo? Kuba wathi mayibuya lapha wayeseyaphi eJericho. Now, uma ngabe esahlezela eJericho, lithi la iBhayibheli umoya kaNkulunkulu owawueliya usuphezu kwakhe kwabona isizwe ukuthi manje sinomuntu kaNkulunkulu, umoya kaNkulunkulu ophezu kwakhe ngokuphindiwe kunalokhu lomoya owawuphezu kaEliya ngakho. Bathi masi nalomuntu kusho ukuthi inkinga esinazo seyixazululekile. Umoya kaNkulunkulu mangabe uphezu komuntu, isizathu sawo noma sakhe umoya kaNkulunkulu kukwenza umehluko emphakathini. Ake ngithi ukungena kancane le bazalwane. Inhloso enkulu yokukholwa sesiyabazalwane ingaphezu kokuhlabelela kwesihlabelela ukuworship, ingaphezu kokunikela lokho simnikelela sinikele umsebenzi webandla, ingaphezu kwayo yonke lento esiyenzayo phakathi. Umsebenzi wethu njengebandla omkhulu ukuthi kufanele sikhulekele uNkulunkulu asikhulise uNkulunkulu ngendlela ukuthi senze umahluko endaweni yaseNtembisweni. Ukukhona bethu la eNtembisweni kwenza umehluko. Igcina isikhula lento yokwenza umahluko idlulela eNtembisweni, igcina isiya umasipala waseMvuto. Kwazi ukuthi iDoxa Fellowship yenza umehluko kumasipala uMvuto. Lokho ikhona makukhulunywa ngethelo iBhayibheli elikhuluma ngakho. Ukwenza uba nesithelo kukwenza umehluko ekhaya kini, ukuthi ikhala kini lishintshe ngawe. Kukwenza umehluko emphakathini kwi-village ishintshe ngawe. Kwaziwe kwi-village endaweni yaseNtembisweni mawukaNtuthu nje kwazi ukuthi kukhona umfana kaNtuthu ohlukile kwabanye abafana. Kukhona intombazane kwaNtuthu ehlukile kwamanye amantombazane. Hayi ehlukile ukuyiphatha nje kuphela, nangokwenza umehluko lapho kukhona inkinga emphakathini, wena kube isixazululo kulezo nkinga lezo. Ufeza isithelo lo. Ukwenza isithelo lo. Na uMoya oNgcwele uma ngabe phezu kwethu ngeqiniso, umsebenzi wakhe kukwenza umehluko bazalwane. Manje thina ke lento lena bazalwane siyayiphambanisa ukufeza ithelo omunye umkhakha esingavamisile ukuthi masikholwa sifike khona. Sicabanga ukuthi uma sesiyeke izono siqedile ngokukholwa. Yabo. Ngicela ukuhlukanisa kahle lento. Izono zifana nani? Zifana yabona ngichaza kanjani ngempela. Ake ngiyathi ngithi lapho izono kunensimbi. Yabo. Insimbi nje ewukhalo nje. Ukhalo onehlahla zameva, insimu enamatshe, balalo okunye futhi enani enotshani, enani futhi enani enenyoka, enelwane zasendle. Yabona zonke lezi engasile. Abantu kule nsimu benze njani? Bangena khona kube i-toilet lapho. Yabona? Now, le nsimbi ifanekisa abantu, le nsimbi ifanekisa wena.
kufanekisa mina ngoba lithi iBhayibheli thina siyini mafuna kwesikorinte siyinsimbi kaNkulunkulu. Now nakho-ke le nsimbi ke manje sekuyinsimbi kaNkulunkulu. Le nsimbi yobani? Yini. Le nsimbi inazo elithele njengoba nje ayinazo ithele. Izoba nazo kanjani ithele? Ingazange yatshala. Ngeke kwasiba nethele. Kufuneka iqalwe yini? Fuqale akulawa lezi zihlahla ezimile khona. Ezingenathele. Yabo okokuqala kufuneka kwenziwe. Bese kwenziwa kanjani? Before ayithi namatshe. Akhishwa amatshe. Angithi yini engisho? Ukhishwa nakho konke ukungcola kube kukulethile. Yabo. Bese futhi yenziwe njani? Bese iya empeleni siqala iwe eqala. Ukuze lokho kade ngena khona kungabe kusangene. Bese iyalungiswa. Bese ke iyaqathwa. Yabona? Iqathwa bese kuba inhlabathi. Sekukhishwa amatshe, kwakhishwa utshani, kwakhishwa nani? Kwakhishwa amatshe, kwakhishwa nezihlahla lezi engenamsebenzi. Esiqathwa. Mayisinhle isinjalo. Isinethelo. Inezingabilathelo. Ayitshaliwe. Uyabona? Zimeleni thina bazalwane ngesinjalo ke thina. Ngokwe understanding yethu. Ngokuba yikholwa eliveza ithelo. Sithi mase kuphuma amatshe yini? Yabo kwaphuma izihlahla zasele zasishuma. Kwasuswa notshani. Yabo konke lokho nakungcolo kade kulana kwakhishwa. Sekinjani-ke? Sekinethelo. Sinjalo ke sisetshenziswa kanjani? Lethe ubeseke ihlala ayisena amatshe. Ayisena hlahla. Ayisena tshani. Isilinyiwe nje ihlale injalo. Kuthiwa-ke isinjani ke manje isinethelo ngoba isenawo amatshe. Kuzokwenza njani ihleli njalo? Into ezokwenzeka ibiwe nje kuzokwenza njani? Izophinda futhi umile kanjani? Lukhulu. Yabo nehlahla ezikuleyo sophinda futhi njani? Yini efuneka yenzeke? Ayiqhubeki isetshenzwa. Yabona? Ngoba ukukhula as long nje insimu ikhona yohlala lokhona ukukhula. Into esizayo ukuthi ukukhula kunganqobi ihlaluliwa ayiqhubeke ezwa njani isetshenzwe. Now into efuneka yenziwe akuthi mase kwenziwe yonke bese ke iyatshalwa. Yabona? Lokhu kokutshaliwe ke kuyona-ke ikona kusekuzoveza isithelo. Yabona? Bese kunakekelwa khona. Bangaki abazalwane ngingangizwa kahle bazalwane ngicela ngizwe kahle. Abazi ukuthi impilo yakhe isiphelele usephila impilo engcwele usiyamesaba uNkulunkulu ngoba eyeke izono kwaphelela lapho. Akukubi lokho. Yabona? Kodwa akuphelele ayitshalwe phela impilo yakho. Impilo yakho ayizwe yini? Ithelo. Impilo yakho ayenze umahluko. Yabo? Shintsha phela your surroundings. Abantu abaseduze kwakho bashintshe yabo. Khanda i-atmosphere yokuthi ube usizo bazibaqinisiwe bona uNkulunkulu wakho abantu basondele kuNkulunkulu. Impilo yakho kufuneka imphethe abantu abaseduze kwakho nabantu nabo noma usesikhuluma ngabula makungenzeki lokho awunazi isithelo. Yabona? Now lithi iBhayibheli uEliya
kwafika abantu benenkinga. Uma benenkinga baya kuyena ngoba kukhona umuntu kaNkulunkulu. Bayakwazi ukuthi abantu uma unenkinga beze kuwena. Uma beza kuwe abantu benenkinga uyakwazi ukuxazulula iy'nkinga zabo. Uyakwazi abantu uma beza kuwe ubakhulekise. Noma abantu uma beza kuwe benenkinga ngoba sinenkinga, angisho lento noma ibuhlungu nakumina. Sinenkinga yokuthi uma kuza abantu benenkinga lithi inkinga yabo siyenza ibe nkulu times 2, times 3, times 4. Asuke kwena umuntu asethwele manje isiwodla. Ufike nenkinga encane emsinda. Kodwa manje mase phuma kwena usethwele uzibala ngebhokisi lenkinga sekuya la. Somewhere. So uHezekiya ufika abantu bathi sinenkinga singabantu bomphakathi bathi ngeke sihlupheke sinomuntu kaNkulunkulu. Beza kena kweza abantu bomphakathi bathi sinenkinga indawo esinayo la eJerikho enjani yinhle. Kodwa sinenkinga yani yamanzi. Amanzi ezinjani ayabulala amanzi anokuthi. Ngenxa yokuthi umoya kaNkulunkulu usephezu kwami kwesezikhathi Eliya wathi ngicela izitsha u-Elisha adidala amagama ngithanda izitsha balethe izitsha sitshe njalo kuthiwe njalo la ehlanzekile or izitsha balethe izitsha wathi ngithanda usawoti yabo indlela asebenza ngayo. Ngoba khona abantu ukuthi uma khona usawoti yonke usawoti yonke into nami kube ngicela usawoti ngoba ngathatha la. Kanti iBhayibheli ayifani indlela yokusebenza kaNkulunkulu ayifani nekundane ingena ngendlela eyodwa. Cile bandleni manje sekunalamanzi. Labo nekhanda likaMkhize kanti makwathola lamanzi. uNkulunkulu akasebenzi ngendlela eyodwa. Uma ufunda iBhayibheli uNkulunkulu usebenza ngendlela ezahlukeneyo ezimweni ezahlukene. So nalana uEliya uNkulunkulu wathi yena lamanzi ukuthi abalethe izitsha ezintsha belethe nanosawoti wayesefaka usawoti wayesehamba waya la lomfula obulalayo uqala khona. Ukubafundiswa lesiza ukuthi ukhanya mama efika esethelile lapha esiphethwini la uqala khona umfula vele umfula waxineka wakhuluma izwi kuwona umfula wathi egameni likaJehova wena mfula nokufo obebula angeke noma ngasho ngendlela I'm just paraphrasing it siphele inkinga yakho kuthiwa nangampela umfula wamnandi right from there. Nangizwa bazalwane waba right umfula kusukela la baphuza abantu wenza umehluko emphakathini. Abantu babe namanzi ababulalayo amanzi ashintsha amnandi abantu banamanzi emphakathini. Bazalwane ngiyafisa ukuthi nathi siDoctor Fellowship sikhulekele ukuthi uNkulunkulu asiphumelelise njengebandla size sigcine sesikwazi umphakathi walapha entenzweni ukuthi uze kuthini. Into yenza ukuthi asifiki lapho ngenxa yokuthi si-understand ukuthi ukukholwa nokusonda sihlale la sihlabelele sikhuleke bese semakhaya ngaze kwenze njani manje noma ngathi fondo wakho indlela ngizwa ngayo ayona okay qala plan ngoba bathule nakuzwa bazalwane. So ngiyacela bazalwane ake sikhuleke lento ukuthi uNkulunkulu nathi njengebandla lakhe akasenze njani akasikhulise abantu. uNkulunkulu afuna ukushintsha umphakathi ngabo akabatholi ngenxa yokuthi abantu abasibona isidingo. Le iqala ngokuthi uqala njani ukubona isidingo
sokuthi la uNkulunkulu ufuna ukwenza umehluko la emphakathini. So bayifuna ukwenza umehluko, uNkulunkulu udinga abantu. Yabo? uNkulunkulu njalo mayisebenza udingani? Udinga abantu. Yabo? Abantu abazoba available, abantu abazothi Nkosi nami mina nginje ngoba nginje. Kwesinye isikhathi akudinga ukuthi uzube perfect. Ungabi nawo amaphutha. uNkulunkulu ufuna unje ngoba unjalo, aqhubeke ekusebenza, kodwa ukuthi Nkosi ngisebenzise ngila uNkulunkulu wethu uma ukukhona ofuna ukwenza kwenze ngami I'm available. Yabo? Now lento ihambisana nanokuthi uNkulunkulu bese uNkulunkulu ke mawusho njalo bese uNkulunkulu uyaqala ukuvulela amathuba. uNkulunkulu yakwazi ukuvula amathuba lesikhathi singena amathuba. Nabazalwane, njengoba sikhala ngenkinga zemisebenzi, sikhuluma ngenkinga encane kakhulu. Noma usakhulekela umsebenzi, mina angizwa mina nginokungaphezulu komsebenzi. Ngoba uNkulunkulu nongaphezulu komsebenzi. Ngoba wena ufuna ukuthi uhlale nje uyisitathana sabanye abantu bekubona bakuphonselana. Uthathe lokho bakuphonsela khona uphila. Bakuphonsele futhi sekuphelile iphinde khona. Bakuphonsele futhi uthathe khona. Sekuphelile khona sekuphelile bakuphonsele. Ngenze lokho noma ngenze lokho engikwenzile sekuphelile. Nabazalwane nakho nginokuthi mina uNkulunkulu He is the author of everything. uNkulunkulu uyena yonke into ayiqala konke khona kwayo. He is the Alpha and Omega. So uNkulunkulu njengoba engumqali author ufuna abantu abazo-authorish izinto, abantu abazoqala izinto. Zonke izinto ezikhona emhlabeni zaqala, khona abantu abayiqalayo. Uma ngabe izinto kunabantu abayiqalayo, why thina singaqali izinto thina? Bazalwane, hayi sinawukhanda nje ama-keyboard ethu nathi masisondela kahle uNkulunkulu. Singayikhanda nje ipika namafoni nje singawakhanda. Ngisho nanemoto, ngoba imoto zaqala abantu aziqathana nje ukuthi wasekukhona imoto. Amafoni futhi lawa isimanga lento amafoni nje aqale nje ngo-91, if not 92, if not 93. No, amafoni aqale ngo-95 ama-cellphone lawo. Siyasazi ukuthi isikhala ama-cellphone ayengekho khona. Uxhumanele ubhalwa incwadi. Yabona? Kodwa bathi ngabona ngawo-1995 if not 94 uxhumana ama-cellphone. Yabona? Aqala abantu, zonke izinto zaqala abantu. Okugqoka lokho esikugqokela kwaqala abantu. Le design egqokile nje, sonke sinama-design. Njengoba sinama-design angefani, sonke sigqoka ama-shirt, sigqoka ikipa, iskipa asifani nesinye iskipa. Ishati la alifani nama kukhona abantu abadizayina leyo design lokho ukugelize kunozimbu la kodwa amantombazane khona abadizayina zonke abantu abadizayina. So nathi we can design, singaqala izinto ziningi, izinto esingayiqala phela ukuthi silokhu umqondo asifuni ukucabanga. Ngisho nanezindlu nje uma design nje i-design njengazange ababiko kugcine bonke abantu bafuna i-design yabo yonke into. Yabo? uNkulunkulu ufuna abantu abanganelisiwe bazi lokho khona kuhla khona kodwa aphelele ukhona ongcono. So mawusathi nje ufuna umsebenzi, yabo, mina ngifuna umuntu othi uma ngicela ukukhuleka abantu abathi Nkosi ngicela ungivulele amathuba ukuthi ngiqale ibhizinisi. Ngoba uma ukhulekela umsebenzi wa-selfish uzicabangela iwena ufuna nje ukuzophilisa wena nendlu yakho bese kuphelele. No, uNkulunkulu ufuna senze umehluko, unawo umqondo wokwenza umehluko. Ingakho lokho esikutholayo ngasisizi. Ngoba uhlala ngaso sonke isikhathi ukhangeza, akekho umuntu owazi ukuphila ngokukhangeza. Ngisho ngabe uhola malini emsebenzini ayilutho. Bazalwane, ingakho sinekweletu. Sihlala njalo sikweleta ukuthi usukweletile ubone futhi uthola ukuthi ikweletu onazo usezi ikweletu ofuna ukuyikhokhe zingaphezulu kwemali income oyitholayo ngenyanga. Phezulu kwalezo kweletu uthola ukuthi ikweletu azanele ngoba ngeke ukwazi ukuphila impilo odinga ukuyiphila ngemali ekholelwa umuntu othile.
ukuthi noma kusebenza-ke kudla ngisho kuronge kudla ukusebenza ngaphansi komuntu othile kodwa yithi usebenza ube ufuna ukuthi yiphi into engizoyiqala yami uyabona ezophilisa mina nomndeni wami eqhubekayo ngithi mase ngiqalile lento bese iyadlula lento ngifundise nabanye abantu ngishintshe impilo zabantu abaningi kwenza umehluko. Now, let's see if I can when's the time she Thomas water. And them say, it's an opportunity. Itu mama sekaspan, kamaspan, apel. Cina jenala jengu cina amat sakit dan amat. Mungkin, utfira amat. Seperti apa? Ingana sini infrastructure kau, kawan, kau tak sesuatu, kawan. Elisha, kau itu Washington. Okay, what we say kerja apa sih? Jangan terus sengat kerja bersalah. Masih bilang mas. Elashwa-ke amanzi kuze kube namuhla njengezwi lika Elisha akhulumayo. Yezona ngethanda sileyo ukuthi kwasala umlando esifunda namhlanje ukuthi la manzi ayemabi ayibulala kodwa into ezokusukela namhlanje amnandi umuntu kaNkulunkulu awenze njani owawa lapha amanzi akawakhulekelayo akenza leyo wakhuluma bona manzi ya wenyuka lapho wayebhethele nansi indaba manje futhi ngayo washise njani wenyuka wayebhethele kwasekwenzeka enyuka wayebhethele esenyuka endleleni kwaphuma abafana emzini manje wawasekusukuluza kanjani kwaphuma abafana edolobheni laseBethel benze njani abafana bamgolodela bathi kuye yenyuka wena bandla ndini yenyuka wena bandla ndini kusho ukuthi uEliya kahle walandela uElisha walandela uEliya wazoba nebandla emlandweni wazoba impahla elandela umuntu kaNkulunkulu wazowashwitha umuntu kaNkulunkulu. Now uma ngabe eselungisa inkinga yamanzi lewayesehamba eseya eBethel mayekhuphukele eBethel walandelwa abafana ngazi babe nabangaki kodwa babe ngaphezulu kwalo 42 ovelayo babe ngaphezulu kuba labo 42 laba badwelulwa ngabheka bamlandela isigejana sabafana abaningi balandela bani uElisha mabe mlandelwa hamba yena ubheke eBethel uyakhuphuka base bafana bakhuluma bathina bafana bememeza yenyuka wena bandla ndini enyuka bandla ndini baphinda futhi enyuka basho bonke abafana bazalwane ayikho engayifuni njengokubona abafana namantombazana bahlala emgwaqweni ubona behlezi emgwaqweni kumiwe nje uyadlula le kumiwe nje uyabuya kumiwe kulokho kuba ila kufundwa khona ukudelela abantu abadala kulokho kuma ila kufundwa khona ukungahloniphi kulokho kuma ila kufundwa khona ukubhoreka ukuya esontweni nami kulokho kuma ngeke yabona umuntu othanda ukuma emgwaqweni ngeke akuthanda khonza noma kanjani and kuyakhula lapha ekufeni emgwaqweni ukhula uzigcina usufundele ukuthi umuntu omdala ngiyakwazi ukuthi ngamhloniphi umuntu omdala ugcina usufundile ukuthi umuntu omdala ngiyakwazi ukukhuluma umathanda wami kuthiwa ke nalabafana-ke mayiqala uEliya ekhuphuka bamlandela basebememeza abafana nginenkinga nabafana babethatha
kodwa ikhona into ethi bathatha kubantu abadala labafana ayisuko lento labafana ayithatha kubazali bakhe ngoba njengabazali siyakwazi ukufundisa izingane zethu ukudelela njengabantu abadala siyakwazi ukufundisa izingane zethu inhlamba njengabantu abadala siyakwazi ukutshala umoya wokuthi ngisho nasendlini nje kaNkulunkulu izingane zingayihloniphi indlu kaNkulunkulu zingahloniphi isonto zingabahloniphi ngisho nabafundisi siyakwazi ukwenza lokho ayile bafana bayiqanda le abantu izingane hayi khona abantu abadala ababeyikhulumela ngoba ngenzeka abazali beyikhulumele bebodwa ekhaya bekhulume zikhona ingane bethe isikhathele lombadlantini saqala sahlusha uEliya nowasiyana wasishiya nalombadlantini kazi uyaphila lombadlantini naye usezosivalela amanzi manje aqhamuka alumbuzo ngembobo zomsaseni okay awunami lombadlantini kusamangezi la vala umnyaka nami lombadlantini bamusho abazali ngendlela abamusho izingane zathina sezibona sizathi umbandlandini izingane zona mase sidelela umbandlandini zizomdelela ngaphezulu kwakho wena mzali izingane mase zizonda ibandla zizomzonda ngaphezulu kwakho izingane mase zizonda abafundisi zizobazonda ngaphezulu kwakho emase bazonda ngaphezulu kwakho kuzoba kumbi kuwena ngoba sokugcina senhlaka wena izingane zakho elithi-ke iBhayibheli labafana-ke benza-ke abazali abangazange bakwenzeke ngoba ufuzo uyadlulela ngekhathi bembona bathi ekhuphuka mbadlandini nakukhona into engihluphayo lena ukuthi abafana abangadlulelwa abangenabo abaluleki noma labantwana lezi ingane akushiwo ukuthi abafana labo kungenza ukuba khona amantombazane mhlawumbe angibone labafana laba mhlawumbe amantombazane adelile kakhulu yabona sihlele igama lokuthi ibandlandini lakade ifanele hayi angiboni ungazi mhlawumbe ngilekile abafana nakho yazi befuna amantombazane nabazi befuna amantombazane hayi ngabona ukuthi amantombazane yabona lezi ngane ngifuna isineke ngokwesikhathi ukujaha izinto la ipulpiti kuyahlupha ngoba abantu bagcina sebelahlekelwa ingqithi ebalulekile kufuneka ingajahwa amakhuluma izinto yabona lezi ngane lezi lamantombazane nalabafana sikoko bafana namantombazane inkinga yabo babeshoda ngabaluleki babengekho abantu abalaba okwakufuneka beluleke lezi ngane ibona laba ababebiza ngokuthi umbandlandini uzobazi kanjani ukululeka izingane zakho ukuthi ayihloniphe amadoda kaNkulunkulu uma ngabe wena ubiza amadoda kaNkulunkulu ngokuthi umbandlandini azikwazi ukululekwa izingane nyaka zinje kodwa kube lezi ngane abaluleki kwakuzothi zisaphuma nje ekhaya ngoba ngazi nasekhaya zize zilandele nomuntu zaphuma zithi ziyaphi angazaphuma zithi ziyaphi ngoba umuntu ongalulekiwe ey'ngane ziqala lapho kumbona uyawazi vele aphume nje ekhaya engazuthi uyazi angasho futhi ekhaya ukuthi uyazi zaphuma lezi ngane bayiphuma ukuba kukhona abayilulekayo babezoyitshela lezi ngane ukuthi ingane zami ningababiza abanye
ukuthi Mpandlandini. Kodwa yabona lo manifuna ukuyombiza ngoba ngiyabona nifuna ukumdelela nizolimala. Niyazi izingane zakho ukuthi lo ulandela uzalwe umuntu owehlisa imvula owavimba imvula yangana for 3.5 years. Niyazi ukuthi lo uzalwe lo muntu. Niyazi ukuthi lo muntu enifuna ukuyomdelela uzalwa ugcotshwe umuntu kaNkulunkulu owehlisa umlilo. Emini kubuka abantu lo mlilo walithole emanzi waliqeda wadlula lapho wadla inkuni emanzi umlilo wayiqeda inkuni wadla amatshe akhe i-altar aphela amatshe eqeda umlilo wadlula waqeda amanzi asemgodini aphela. Niyazi ukuthi lo muntu kwafika abantu abawu-51 bethi bayomlanda wabiza umlilo wehla umlilo wabashisa wabaqeda kwaqhamuka abesibili. Niyazi ukuthi lo ulandela lo muntu ugcotshwe lo. Niyazi ukuthi umoya kaNkulunkulu uphindwe kabili kulo enifuna ukumdelela. So lokhu ngane zami ngifuna ukuqala ningaqali ukuqala ngoba ngiqala into engeke nikwazi ukuyigcina, ngiqala into engeke nikwazi ukuyimela. Kwasho lezi ngane zazingenamuntu. Kodwa futhi okunye nginayo into bakumthetho futhi noma lezi ngane ngangaqhamuka-ke ngiyoyiluleka isathi siyaqala nami sazizokudelela kwamina qokukami. Ngoba vele siphuma kwi-background ukuthi umuntu omdala enjani asimazi ukuhlonipha kwazi zithatha emakhaya kuwo. Zikhona-ke ingane ezingahloniphi ngoba ziyinhlula yabo. Kwenzekani-ke Ntokozo? Wabheka emva kwakhe wababona wabaqalekisa egameni likaJehova. Kwase kuphuma ehlathini amabhere amabili ezinsikazi adwengula abafana abangama-42 kubo. Wasuka khona waya entabeni yaseKhameli, esuka lapho wabuyela eSamariya. Amen. Amabhere abadwengula. Na okugcina engibona ukuthi mangakushoko ngizobe ngakhuluma ngalokho ekufanele ukukhusha. Bazalwane, ngiyacela ukuthi la ebandleni eDoxa Fellowship i-culture yokuhlonipha ugcobo olusemadodeni kaNkulunkulu ibuse ekhaya. Ngiyazalwane, ngicela ukuthi leli kube ibandla eliwazisayo noma ngabe ubani ogcotshwe uNkulunkulu simhloniphe. Hayi ukuthi sihlonipha yena, sihlonipha ugcobo kaNkulunkulu laphi oluphezulu empilo. Makhuluma ngalabo bantu, ngikhuluma ngabantu mina, angikhulumi ngama-imposters. Ngikhuluma ngabantu mina okwathi uma sebengena emsebenzini kaNkulunkulu kwakhona isigejana sabantu ababeke izandla phezu kwabo. Uyabona umuntu okunabantu abakholwe ngaphambili kwakhe waze wagcina naye ngokukhuliswa yibona babona ukuthi ukhona ubizo kaNkulunkulu phezu kwempilo yakhe. Base befika officially bazokwenza i-laying on of hands. Badlulisa i-anointing nogcobo kaNkulunkulu phezu kwakhe ukuthi asebenzele uNkulunkulu. Mase-ke wabeka izandla usegcotshwe uNkulunkulu. You must respect lo muntu lo. Ngoba anihloniphi yena, nihlonipha lento engene kuye ngesikhathi ezwanjani ebeka izandla egameni likaNkulunkulu. Noma emphakathini wasentembisweni kungagcwala abantu abangabahloniphi abantu abagcotshwe uNkulunkulu,
nina i-uniform namhlanje engifuna ukuthi ngimembathise yona ekufanele nihluke ngayo ubona bonke abantu ukuthi leli bandla lase-Doxa Fellowship abantu abagcotshwe uNkulunkulu liyabahlonipha liyabazisa yofunela njalo emfundisweni ngisho ngabe abanye abantu sebeyabagxeka bakhuluma kabi ngabantu bakaNkulunkulu ungatholakala wena kezwa zip your mouth ngoba lithi iBhayibheli ungabeki isandla sakho konjani kogcotshiweyo kaJehova ngoba mawusugxeka lo muntu kusho ukuthi wena usunga phezulu kaNkulunkulu ovunile ukuthi agcotshelwe emishini ukuhlonipha ugqobo nokuhlonipha abantu bakaNkulunkulu kukuhlonipha uNkulunkulu ovunile ukuthi athole lo msebenzi entemfena ikholea ngisho semabandleni ayifundiswa amanye amabandla angafundiswa ukuhlonipha abantu bakaNkulunkulu amabandla ethu asindisiwe ngisho ngabe sekuthola abanye abantu basindisiwe abantu bakaNkulunkulu isindisiwe ngithethelele izono ngiyamsaba uNkulunkulu ngiphila umphilo omgcwele kodwa mangabe engahloniphi ugcobo likaNkulunkulu olubekwe kubantu bakaNkulunkulu don't be part of those people ngisho ngabe bakhuluma amazwi athile angikhulumi ngabo ngikhuluma ngamadoda kaNkulunkulu onkhaya mhlawumbe mhlawumbe bangakhuluma ngabo hayi manje ufuna ukugxeka abantu bakaNkulunkulu ke anogxeka mina ke bayeke hayi sokhenge kodwa nami ngiyakhumbula ukuthi ngo-2010 nami ngabe kuzandla khona isigejana esabe kuzandla kini kanti nangonyaka ka-1989 eZuluthanga kukhona baba babe kuzandla haleluya ngicela lokho ngokukhulu ukuzithola now labafana laba abafundiswanga lena bathi ukukhuphuka bandleni kwenzeka ngemigcineni ugcobo lukaNkulunkulu umoya kaNkulunkulu phezulu kwabantu uhamba nezinto eziningi kodwa kakhulu the main thing is to change people's lives now kodwa impilo yakho angeke ishintshe if you don't believe izinto eziningi uNkulunkulu nazo ukuthi uNkulunkulu bazalwane kwesinye isikhathi uyafuna ukuthi wena ube fed up situation yakho ngesimo kusona ube fed up thina sinenkinga sinevangelo ngasithatha lokwamukeliswa isimo sakho ukhona izimo zethu ezingaveli uNkulunkulu evela kusystem kaSathane evela phansi esikhobeni ekufuneka silwe nazo ngoba umsebenzi wokukhonza nomsebenzi webandla uyayidinga imali uyabadinga abantu abahosomabhizinisi bagcwale la ebandleni ukuze bekwazi ukusupporta umsebenzi kaNkulunkulu ngayo yonke into yabona ngoba ibandla lezinhlangano liyasebenza abantu bahosomabhizinisi namhlanje bazalwane yabantu abakhuluma lento ngifuna ukubadala osomabhizinisi lapha phakathi kwenu ukhona but I want you to believe what I want to do today noma ngabe umncane noma umdala today ngifuna ukutshala umoya wokuba usomabhizinisi now from today go and pray uthi inkosi iyiphi into ofuna ukuthi ngifunde ezokwenza ukuthi ngithole i-income engaphezulu angisho ukuthi ungasebenza usebenza khona angisho ukuthi yeke usebenza ngithi usebenza kodwa thatha imali onayo kube uyikhulelela ukuthi Nkosi imali yami kufuneke ngenzeni ngayo ezoba i-source of income yempilo yami ukuze ngikwazi ukuthi ngishintshe impilo yomndeni wami ngishintshe ngisho nesimo sebandla bazalwana ngisho ukuthi ngiyangizwana laba bantu abazalwana bakhona ebandleni angisho ukuthi bangcono angisho sebebambelele kodwa nabo they want to be better yabo
yabona lento kukhona yabona lokhu kwenza ubaba ngemali nabanye bayakwenza ngisho yena ngoba ngisho ngaye ngoba usekusha kakhulu yena yabo ukuthi laba bantu laba abatransport ngemoto yakhe ebalethela abatshela kufuneza ukuthi nokuthi ahambe ngobalanda bona nabo abantu abangenza umsebenzi phezulu kwalokho angiqonde ukuthi ngishaya icilongo ngayo uthele imali yokuhwala le akade behwala wacha yena uyena uzokhokhela ukuhwala yabo so uyabona lapho kusho ukuthi kube kuya ngesinayo yonke into kukhona isikhathi lapho wahamba wehla wenyuka la ikwaleli sonke lithi ngoba wayefuna ukuthi avele alibheke alilungise lonke kwasho ukuthi amandla emali akawakalanga kahle wabona ukuthi ekugcineni angeke kwazi ukwenza kwagcina ngokuyibuka nane indlela wakhe kasho ukukhuluma kahle akawakalanga amandla akhe ukuthi awadingi amandla akhe lemali ayithola emsebenzini udinga enye imikhaba evela njalo wathi bathi yakuwathi cha fisa ukwenza ukuthi uNkulunkulu ngofana umntana njalo lokho yabona kodwa nje isaphathu ziningi ayino ukuthi nathi ziningi izinto esifuna ukuzenza lemali ukuze usezwe ebandla kwengcono sidinga nezinye imoto sidinga nokuthi abanye bafunde drive lebandleni kwenza umsebenzi bakithi gcina sakuna nebhizinisi yala ebandla yabona ibhizinisi esikwazi ukuthi sinikeze abanye amathuba omsebenzi ngaphandle basebenzela basibagcina sebethanda leli bandla bakhonze kuleli bandla leyo mali ephuma kuleyo bhizinisi ikwazi ukwenza leli bandla libe ibandla elikhulu ligcine seyisenta ekwazi ukuthi ezinye into zomphakathi basizakale kuzona uma libandla lithi Jesu kuze kuyofaka Jesu ngelakutho sikhona uJesu ngiyathina uJesu lo sikhuluma ngaye uJesu wathi kusehlane abantu kungekho ukudla kungekho izitolo bafika bafundikele bafike bathi uJesu Nkosi sishonile la manje akukho ukudla lana la bantu laba bazofa indlala asibatshele ukuthi abahambe babuye emakhaya behamba ngoba zikhotola bazolanga bebulawa indlala wathi Jesu bafundi bakhe banikeze ukudla nina ngokwenu njengemanje we are called to feed people njengemanje yabona banikeze ukudla nina njengokwenu bathi abafundi kosa abantu abaningi kangaka soqala banikeza ukudla abantu abaningi waqhamuka umfana omncane small boy qhamuka nenhlanzi one fish umfana waqhamuka nomfana nezinkwa ingane ezo 5 loaves of bread wathi nakho enginikela ngakho mina ukuthi kusize laba bantu uJesu ufuna lokhu onakho hayi ngenakho ukuletha yena ngoba uJesu unawo amandla noma ukuncane kangakanani ukuletha yena uyakwazi ukuthi akufulise noma kuneze ayidinga ukuthi ngakhula kanjani wathi Jesu sekwanele wathatha umfana omncane wafika uJesu njani bakusiza omncane mase kusizwe Jesu wasenze njani wayesenikeza abafundi bakhe wathi hambani ninikeza abantu bathatha izwi bangasho isikezo 5 inhlanzeko amadoda awu 5,000 abalo mama abalo yabona mawusubala isibalo salabantu kusho babela ku 20,000 mawubuke usuqhathanisa nezingane nobani nomama kusho ingane ngoba kusho zazi ngane cishe zazi ngo 15,000 Endobana abantu abadla kakhulu lapho abantu abadla kakhulu ingane abantu abadla kakhulu no mama bese bomama noma abadla amadoda yababa namadoda ayakho amadoda ayamadoda akhona amadoda ayelo mama baba abazisukani lithi iBhayibheli basebeqala ngekhathi benikeza abantu kwani kuthiwa ukudla kwanela wonke lamadoda awu 5,000 nalaba abanye besifazane omama nezingane zabo namadodakazi namadodana kwabanela bonke kwaze kugcina sekusala insalela yathi mayiqoqwa
insalela kwaba izitsha eziwu-12 inqabethu 12 yabo. Ngiyakholwa ukuthi uJesu walesi sikhathi uSejesu wamanje, kodwa ufuna abantu abazomlinga njengo-Eliya owaya ulwandle. Wenze njani? Nengubo ka-Eliya ufika washaya ulwandle. Wathi uphi uNkulunkulu ka-Eliya? Ayukani njani umfumo uphi uNkulunkulu? Ezinye izinto ukuthi ukhulume zona, yabo. Abaprofeti babekhuluma ezweni, yabo. Haleluya. Khona izinto ezingenazo indlela ezingabonakali, kodwa uma ukhuluma kwale moya ziyezwa. Mina bazalwane I've learned ukuthi makhulekela abantu ngithi baba uNkulunkulu lapho umuntu wakho cha, ngikhuluma nale nto endini. Phethwe yini ukuthi phethwe yini iqolo wena iqolo egama likaJesu ngiyala yaba umntwana kaNkulunkulu thule ukuthi wena iqolo buyele endaweni yakhe iqolo emaqondini. Yabo khuphu sefele njalo. And ngiyasebenza labantu abaningi. One of the persons that I pray for a lot uMama Mkhize usazoba negama lishoyo wathi wena njalo uma ukukhulekela kuba sengazi ukuthi into ikhulekela kimi ifako wena ukhiphinde ifako wena. Ngoba manje ukukhulekela noma kanjani kuyenzeka kanti manje ukukhulekela ngikhuluma lento liyana ingane kuyo alala kade ngala kezwakala. So nasinye izimo kufanele senze njalo bazalwane suke sibinge nyama. Sifuna ukukhulekela abantu through the message lakhe ngishumayela ayizwile ukuthi I'm one of the people mfundisi akhulume inhliziyo yami njengoba kukhulunywa. Ngiyafisa ukuthi kube khona into engiqalayo ezokwenza umhluko ekhaya lami, empilweni yami, ngisho nasebandleni, ngisho nasemphakathini. Maye khona njalo ngicela ngiphambisane nathi. Noma uyasebenza noma usebenzi, ngifuna ukuyibiza ngokukholwa into. Kuya noma befunda mawuzwela ukuthi uyafisa kube khona into uNkulunkulu akuyeza idea, yabona. Njengoba nje sengikhulekele lento ngayibiza ngokukholwa, hamba uye ekhaya uyikhulekela Nkosi yiphi into ofuna ukuthi ngiyenze. And futhi ngifuna ukutshela ukuthi ngemali encane onayo qala zizame izinto zizame kezwakala. Musulile nokukhuleka ukuthi uzofika wenza izinto. Do something. Akube khona manje umusuka la oqala ukwenza. Ubone ukuthi uzokwenzelana. Mawuse esikoleni uqala ubheka into kodwa phela ungadayisi esikoleni uzogcina ungasafunda. Kuyafunda esikoleni Kafundi phela. Baba ngcwele naba abantwana bakho. Bakhulekela baba i-creativity. They want to create. Into afuna ukudala. Into nokuqala into ezoshintsha impilo zabo, ezoshintsha ama-families abo, ezoshintsha ibandla, nezoshintsha umphakathi. But they don't know what is. I pray for that creativity. I pray for that innovation. Now, let's go. Konke babukhona kuvele engqondweni. Sikuleli yavela emqondweni khona wacabangayo. Sinogesi nje wavela emqondweni. Sinama keyboard nje avela emqondweni. Baba lemqondo. Ngiyakhuluma njalo ngegama likaJesu. Awuyithube ngomoya wasezulwini. Uyithubele ukuthi izinto ekade icabanga ezinayi phambili ingabe sayicabanga lezo zinto. Kodwa from today lemqondo ayiqale manje icabange izinto ezintsha ezizobayisa phambili. Nezinto asebeyicabangile babe ready ukuthi bayiqale uNkulunkulu wethu noma ezinye izinto beyiqala zihluleke kodwa bangapheli amandla baqale okunye babe nesineke baphinde baqale kabusha bafunde indlela yokwenza kangcono ukuze igcine baba wethu ongcwele sekwenza umehluko. I know baba ukuthi baningi abantu abanamakhono uNkulunkulu wethu ongcwele engabe kade abonakala ukuthi abazange anikezwe isikhathi
bebedinga le message babona umkholo ukuthi le message khona izinto ezintsha ezoziveza kukhona abantu abasha ebesingababone ebesingabanakile but namhlanje uNkulunkulu ethi sobabona bevela lezinto abangazange esingazange sicabanga ukuthi bawovela nazo baba from today impilo yabo isiqalile baba ukuhluka izoqhubeka ihluka izidala behluka uNkulunkulu ethi ugcina nabanye abantu ngenxa yegama likaJesu amen. Siyabonga uNkulunkulu usise